angiphathi khona my founder kuthiwa uyena oyifounder ebandla Administration. Jezebel spirit ushumayeza kanjani amadoda no I've realized bazalwane uNkulunkulu can use anyone. He can use anyone he wants to use. God is not limited by gender. Yeah. Ukuthi you are male or you are female. God can use anyone. Lapho ke nceke nasezwini lento ikhona, nasezwini likhona. Okay. Ngoba phela mawubanje umsangano ezinye izinto zithi nje noma uzazi kodwa nje umsangano mawusakuvalile uzibona uright, thingezinto eright. Nalabazalwana ababanje umsangano suke bekusupport. Ayithi yona into eziwayo isikhathi esiningi wabo brother Enigma ushouta amagama amakhulu ama-artist esiwahloniphayo Rebecca washoute ashouta Ayanda Ntanzi ashouta president ushouta onke umuntu lapha yena uthi wenza into right zambulu ubonisa uJesu ungazakayi ngani kulabo abantu ayobatshela personally mayibonisa uJesu wayazosho ngoba ukuhlambalaza so ngangayiboni nami ngiyahlambalaza ngangithi ngenza into right ngoba phela yenziwa ubrother noquqaba lolu lwama supporters liyayivumela lento lithi right ayisibuke izwi nje lithini Okay.